akwazi ukuza, uzobe eyithathaphi imali ngoba sekusekupheleni kwenyanga nje. Uma kunjalo asikho isidingo sokuthi abe khona. Ah, uzophatheka kabi anti. Uzobe tshelo ubani Thoko? Ungakhohlwa phela esami lesi stokfela, ngivumele mina ukuthi ngibize nombani umuntu okhona. Awu, sanibonani. Yebo Sidumo. Nibuye uyothenga. Akona kwakho lokho Sidumo. Hawu. Yini ngoba nami ngihlala ekhaya? Sidumo, umuntu ufanele ahambe ayothenga uma ngabe ebona ukuthi ukudla sekuphelile. Hayi. Ubukeqekeqe. Usho ukuthini Sidumo? Hayi. Into nje ubukeqekeqe lobu ukhalayo. Hayi ngiyathanda nje ukuzwa. Hayibo, asikwazi thina ukukhuluma ngani. Hayi sengisho ke igroze esemabhodleleni phela hawu. Uzwa kanjani? Akuhlangene nawe lokho. Hawu anti bantu. Hayi. Sinomsebenzi omningi fanele siwenze. Ah, sajabula sonke lapha ekhaya. Jabula nje. Jabula nje. Sijabulile. Sijabule ekhaya. Jabula nje. Jabula. Sidumo, yenza itiye lakho uma usuqedile uphindele endlini yakho. Hawu sis. Sis wathi wena mangifika la ekhaya wathi uyabona Sidumo yakho yokulala le ndlu la ekhishini ungasebenzisa ngendlela othanda ngayo angithi. Isebenzisa ikhishi uma usuqedile Sidumo uphindele endlini yakho. Hayi kulungile ke. Jabula nje. Jabula mfana. Jabula nje. Jabula nje. Jabula nje. Giri giri. Jabula. Hawu kanti zithulwane impahla kanti zibuye kuyothengwa kanti se sizozithulula uma sekusha inhliziyo zethu. Sidumo, yenza itiye lakho uma usuqedile uphindele endlini yakho. Angithi uyasibona manje simile silinde wena. Hayi no. Sheshe ngathi uyalenza. Awu kanti amanzi ngathi avela abile nje angazange. Hawu bantu akukho okudlula lokhu phela. Anti sela nisenimtshela abantu beka sekukubi kanjani. Hey uqinisile Thoko. Lalela lapha wena Sidumo. Kukhona into engifuna ukuthi ungithembise yona eyodwa nje ukuthi angeke uzuze uyenze nakancane. Hayi ngiyathembisa sisi. Ungalingi uqhambukele ezintweni ongahlangene nazo. Hayi ngiyathembisa. Yini eyenza ukuthi usithembise yini ungathembisa ngawo Sidumo? Hayi ngiyathembisa sisi. Hawu Sidumo bakithi. Hayi ngiyathembisa. Sengiyabona ukuthi uLouise uhlalelane kubiza ngembongolo wena. Lalela la. Kuze istokfela la ekhaya. Istokfela? Ubantu ngibonwa yini? Ubona yini kuphi? Sinini? Namhlanje ebusuku. Bantu, ayikho into engiyithanda njengestokfela sisi. Awubhek. Siphuza utshwala awubhek. We bantu, sidla inyama, ha? Siphuza utshwala apha. Hey, bantu intombi, ubantu. Ubantu, sobe sidive. Kebebe, ulibelebe, ubelebe. Ay, siphuza utshwala istokfela. Ubantu. 2 rand ukungena. Uma ungenayo imali yokungena Sidumo, ukhohlwe. 2 rand kuphela. Eyokudla iyodwa. Eyokuphuza iyodwa. Hayi 2 rand kulabantu ke yabona abazovakasha. Sengisho ukuthina abantu abaqashileke kusho ukuthi khona isiphulela angithi. Ngafa. Akho umuntu ozophulelwa imali. Wonke umuntu uzozibusisa like wonke umuntu uzokhokha. Ha sis, usho ukuthi mina ngohlala ngilala lapha ngiduve kule yandlu. Ziduma la hebele hebele. Ubusuku bonke. Ucabanga ukuthi nginendaba? Ungahlali uma uthanda wenze noma yini oyithandayo endlini yakho, akufuni mina lokho. Inqobo nje Sidumo uma ngabe ungazanga la esitokfeleni sami uzokwenza le mgilingwane ohlala uyenza zonke izinsuku. Ngiyema lapho Sidumo, sifuna ukusebenza. Awushaye ngathi uyaqeda ukuthi wenzani. Hayi bengisenza itiye. thina. Sajabula so ubani uthi imali ungena? Yimina. Futhi asikho isaphulelo, ekakhulukazi kubantu abaqashile. Ubani ofuna isaphulelo? Naye yami imali. U2 rand. 2 rand esandleni gogo, ufuna ukuthini ugogo? Uyithathe. Uyebe emamitheni okupaka imoto. Oho. Wajabula bonke, sajabula sonke, sajabula thina. Ngangena manje angithi sisi. Kodwa angitshela uyithathe phi le nkongozelo engaka. Lalela ke. Uma ngabe le nkongozelo yakhe u2 rand uzongena. Kodwa iplate lokudla u2 rand notshwala uma ufuna utshwala uzokhokha. Hayi ayikho inkinga lapho sisi. Sithuma ngikutshelile ngathi mangabe ungenayo imali angeke ukuthola ukudla. Hawu sisi angithi naku ngilethile iplate uthe wena u2 rand iplate angithi naku ke sengilethile ke manje uzovela uphake nje. Musuzenza isilima wena. Esami lesi stokfela Sidumo akukhona esidakaneni la uhlala uhambe uyophuza utshwala khona. Yini? Sputra. Hawu sisi May, ngiyakutshela siphuma phambili istokfela sakho phela. Ngiyabonga kakhulu bantu. Kodwa ke uma ngabe nisakufuna okunye ukudla kuseningi, sekhona ucurry, lisekhona irice. Usidumo noThoko noLouisa nambaba. Isitokfela. Hayi angiwazi nami wani lo msindo. Angiyakwazi nje baba ukuthi itokfela enjalo uyithande. Namhlanje? Manje? Kodwa baba angeke ume mhlambe kuze kube kusasa. Oh yebo baba yiza. Eh. Yebo, yebo mfundisi. Yebo sale kahle. Ufuna umfundisi? Umfundisi kusiyeza ke khona manje. Manje manje manje. Nimazi kumfundisi ukuthi uwazonda kanjani amaphathi netokfela. Nomculo njena. Nomdanso. Isitokfela. Notshwala. Bakwethu, nisizwele nani njengoba kade kukhala ucingo. Kade sekuwucingo likamfundisi. Umfundisi uthi uza khona manje manje manje. Manje sengibona ukuthi ke nonke ke bantu nihambe nendlini kaSisi Louisa. Nithathe ke utshwala benu nonke nezingilazi zenu. Oh. Customer. Uneminute uzosala baba, awuzukuhamba wena. Kufanele kuhambe lokho kuphuzwa okushisayo. Phumani, phumani. Phumani, umfundisi uzofika khona msefikile. Afuni kancane, fika nami. Le. Yebo mfundisi. Hawu May, ngabe kukhona abantu abavakashele? Hawu mfundisi, hawu. Cha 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 cha. Lutho mfundisi sodwa nje. Hawu sisodwa mfundisi. Hayi sisodwa mfundisi. Sisodwa kuphela mfundisi. Kuyamangaza ke lokhu. Ngoba ngesikhathi ngingaphandle bowungafunga ukuthi ngizwe amazwi eyihlwele. Bowungathi nje isixuku esentabeni. Hayi kanje ngeshwa-ke mfundisi, hhayi azikho iy'ntaba la ekhaya. Bekuyithi baba umfundisi besizixoxe. Hayi yebo mfundisi, hayi besixoxa ngala ntshumayelo yakhe ngesonto elidlula. Hayi impela, hayi beyivutha mfundisi. Awu, kunjalo. Yebo mfundisi, hayi hayi intshumayelo yakho hayi impela, hayi beyivuselela impela. Mfundisi, uyazi ufike kahle namhlanje ngoba ngipheke ukukharana omnandi baba, ngazi noma ungathanda yini ukuthi ukhari. Yebo baba, uzothela nje uphake baba. Unuka kamnandi. Hawu, ukudla okuningi kangaka benizokudla nobani? Phela lokudla lokhu bekunganela ngisho abantu bomshado. Cha mfundisi, ukuthi besisebenza kakhulu usuku lonke sesesibona ukuthi sizofa indlala. Hayi besizofa indlala. Noma kunjalo, khumbulane enganitshela kona ngobugovu. Yisona abantu abami ekungamele neze nje nize nisenze. Uma indlala ihlangene nobugovu ibanani. Ngingake ngithole kulokuyana ungathi kumnanjani ukuthela la kukhari. Oh, hayi cha, kulungile baba, ngizokunikeza. Ungathi ke mawudla lokho mfundisi uthi awuboni ke. Ngiyabonga ndodakazi. Yebo baba. Imisebenzi banani? Imisebenzi kaSathane phela mntanami, imisebenzi yomdukisi. Kunjani baba, kumnandi? Ungathi mawudlile mfundisi wehla ngesiphundu. Wehla ngesiphundu ndodakazi. Kodwa kuyababa baba. Kunganjani ndodana ke ngithola kancane nje la ngithi ukwehlisa. Kuyababa impela la olwakeni kumfundisi. Ngithola hayi lokho mfundisi, hayi la kumfundisi. Ndodana, asikho isidingo sokuvula engavuliwe. Incwadi yenkosi iyasho ukuthi ungamusi, ungathandi futhi kakhulu. Inglasi nje iyalunga ndodana. Uthi nje chata. Sidumothela, ngithi uyamuza umfundisi uyasho, uthela. Kumnandi baba ukudla. Ndodana, kwehla ngomgoqo. Gcwalisa. Hayi ke mfundisi, njengoba sasisho ukuthi inkonzo yakho impela yayiqeqebula, yayikhuluma ngobubi botshwala. Konke wakusho mfundisi bekuyiqiniso. Utshwala bubi, bungcolile. Abayeni bami ababili mfundisi babengene shiqa kubona. Yilapho ngafunda khona isifundo sokuthi ngingabuthinti nakancane. Angaze ngizwe nemnandi omnandi ngalolu hlobo. Ndodana, akuthi nje fahla nje kancane nje. Uyazi uma ungathi nje noma ngaze kube yithonsana nje, unje fahla ndodana. Ah, futhi mfundisi. Thela siduma ngithi umfundisi uyamuza uthi ufuna ukuthi kumnandi kakhulu ndodana, kumnandi ngempela ngoba phela kuhambisana kahle kakhulu nalokudla engikudlayo ade kuphikiwe namhlanje. Naku baba. Yini le? Ngizwa umculo. Noma ngabe isitokfela sengizwayo. Hawu, isitokfela. Noma ngizwa lutho. Akho isitokfela la. Hayi, noma mhlambe ngabe ngenza iphutha. Impela mina mfundisi ngibone ngathi wenza iphutha. Mhlambe uzwa nje imoto idlula la. Hayi, ziyaduma impela mfundisi. Beep beep. Iyangixaka lento. Ngisayizwa nje. Hawu. Kumele ngiyobona udokotela. Mhlawumbe. Konje umuntu uma eseguga Uyabe seguga. Uyabe. Ungangithelela futhi lona mina wakho mnandi. Ngokuphinda futhi mfundisi. Thela. Hayibo. Ngempela. Kunestokfela la kwamakhelwane wakho. Ubani ohlala khona? Mina mfundisi. Louis, akulungile ukwenza istokfela. Ubani isivakashi sakho esifike kuqala? Ubani ngikhuluma nawe eh? Ngishele Louis phela ukuthi ufat age phela lo walapha eLondolo mfundisi. Uyena ofika kuqala emapha uwezwa ngokunuka amaphathi. Oh. Sidumo. Sathaneke loyo. Usukeza ukunuka kotshwala. Ufat age ke lo mfundisi. Abona abantu besimame bevoca bedansa umculo phela. Ngathi yamazi mfundisi ufat age ke loyo. Nguyena futhi ofike kuqala kanti uyena ufika kuqala nje akamenywanga. Ufat age ke afike enzeni? Mfundisi uvela fika athi shut kulobo bushisa utshwala. Hayi avulo uzokuthi uyena ke lo. Uyena. Maye sesekhona nje imali hayi. Abheke ngapha. Awungithelele futhi. Awungiphinde. Uthi nje kancane. Awusekho. Mfundisi ngikutshela ukuthi ke uma efika nje ufat age kukhona labo obhekana. Uwoshofi lapha yabona. Hayi phela fika. Isono lesi sidumo. Isono ujile umfundisi. Makafika nje umfundisi avela fika nje. Usofi. Mase hlaba into zakhe bona. Yafuna mina. Hayibo, sidumo. Ihlazo leli. Hayi mfundisi. Akumele sivumele lento. Uzokwenzani mfundisi? Sizoya lapha ya. Siyobathulisa bayeke ukwenza into zobudakwa. Mfundisi, angiboni ukuthi sizomthola lapha fethu. Ethi angiboni kahle impela. Woza sidumo. Mfundisi ubona ukuthi kodwa kulungile ukuthi nihambe. Phambili sidumo. Phambili. Nosathane. Bye bye. Kodwa anti sizokwenza njani manje? Thokozile, ayikho into esingayenza. Manicabanga nithi umfundisi bephuzile. Kodwa uvele wangikhumbuza unumber 4 wami uma kade ephuzile. Kodwa we Louis, uyokuyeka nini ukukhuluma ngalo number 4 wakho? Vele umfundisi bephuzile. Ephuza kuphi? Anti, kodwa ngoba ufike ngaphuzanga nje simbonile nathi. Yini? Hayibo. Hayi ake nizweni phela la. Kunuka ibrand la ngaphezulu kwanemenathi la bewuphuza. Usidumo. Hawu kodwa uthandile ubesoloko efuna ukuphinda. Kodwa ake ningitshele nthoko lo Louis. Sizomenza njani usidumo? Asikhulumeni manje ukuthi sizokwenza njani. Ayikho into esoyenza Thokozile. Kufanele sivele silinde. Yini? Yini? Kwenze njani yini? Ngifuna ukutshela lathi indaba. Hey. Ngithi umfundisi. Umfundisi usitholile mama. Usitholile. Wafike wathini umfundisi kumina? Belokhu bekhuluma ngalomuntu ofika kuqala lapha emaphathini. Isidumo ube naye. Naye bese ubukeka sengathi umnandi. Ephuzile. Uyazini ma, hey bomame, bobabili. Soloku beloku bekhuluma ngalo fat age. Wasikhathi ngiyazama impela kuba noma sebachazela. Abafuna ukuzwa. Kanti fat age. Asebasiqosha basikhiphe endlini. Sase sibuyela la. Ngabe umfundisi. Thulani umsindo niyezwa? Ungathi umfundisi lo ngalena. Thulani nithi umsindo. Asihambeni siye ngalena Thokozile. Ngeke phila sixolele nengezwa. Kumele fanele siphinde siphinde. Bathatha uphi? Bathatha ini? Seyilovi qale izokufika njalo nje ushone ngabe ngimbelele uphi? Ngiwaza mfundisi zomfundi. Sidumo. Hayi ufethe ethi uphi? Ayisuka nazo nje. Akufet ethi lana. Yeba, Kuphi umngani wami nini, ha? Sidumo, uyatha ko-Fat Ed nje la. Ubetha angikhuluma ngo-Fat Ed, ngikhuluma umngani wami umfundisi. Angeke aphinde sikhulumise. Konke lokwenziwe uwe, kodwa ubungayenza kanjani into enjena? Awu, waze wasilaya Sidumo. Senifuna ukubeka mina icala. Hayi, hayi, mina ngazi lutho. Wesidumo, musukuganga wena sibeka wena icala. Angithi kunje nje imikhuba yakho, imikhuba yakho yonke. Ubani? Mina lo uFat Ed wonke lo mina ngazi lutho. Ngisho nomfundisi umngani wami uyazi kahle leyo nto. Woza kimi mngani wami. Mfundisi, yazi ukuthi mfundisi ucashile sizomsola ukuthi sizomsola. Baba. Sekhona cold drink loyana wakho mnanjana. Oh, it's good, it's nice. Azibona mfundisi. Oh. Uqedile uFat Ed. Hlala phansi mfundisi. Kodwa yini singayenza manje? Sis May, balele. Angitshelele. Usho kanjalo ngeke siqhubeke ngale phathi. Ishawu mntakwethu. Singaqhubeka. Awu suka Thoko mani. Asivele siyidumisa mana iqhubeke iphathi. Ayidume. Awu angitshelele idume. Ayidume.